Akuzange kufundwe usukwini lokuqala esikoleni iNqundu combined eNkandla eNyakatho KwaZulu Natal. Umphakathi uvale intuba yokungena esikoleni ufuna ukuba izikhulu zemfundo zengeze amabanga uGrade 11 noGrade 12. Okwamanje lesikole siqala kuGrade 1 kuya kuGrade 10. Abafundi abaphase uGrade 10 kudingeka ukuba bayeke ukufunda, kanti abanye bayaphoqeleka ukuba bahambe ibanga elide bekuyofunda kwezinye izikole ezingomakhelwane. Umphakathi waseNqundu eNkandla uwotha ubomvu usola iziphathimandla zezemfundo ngokuphula amalungelo abantwana. Lesikole sigcina kwaGrade 10 kuphela. Abaphasele uGrade 11 umatikuletsheni baphoqele ukuthi baqashelwe ezindaweni ezikude. Abangenamandla bashiya isikole njengoba lungekho uhlelo lukahulumeni lwezokuthutha. Ngiyawabona amabanga siyayiqashela izingane siqashele endaweni lezi zisuke zikuzo. Sithole ukuthi la ehlele khona ziyantshontshelwa ukudla zibuye zokhathaza ogogola. Manje kufanele ke suse kumphakathi yebo khona kubhlungu ukuthi abantwana bethu bagcine bangangeni ngaphakathi esikoleni bangafundi. Siphatheke kabi kakhulu kodwa akukho esingakwenza. Laba baphasela amabanga angekho lapha esikoleni basola umnyango ngokudlala ngekusasa labo. Ungasithola isikole ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngephambili kungihlungumeza kakhulu ngoba ngihleze ekhaya ngisithola isikole and abanye abafundi bayaqhubeka nemfundo bayaphambili mina ngihleze ekhaya. Umnyango wezemfundo uthi uzohlangana nalomphakathi ngolwesihlanu. Sibona ukuthi ke kulezi izikole zontathu isiphi isombululo esizokwazi ukuthi sibe neminyaka emide esingakwazi ukuthi sisilekelele ekuxazululeni isimo saseNqundu combined kodwa nako lezi ezinye izikole ngoba awukwazi ukudila nesikole sona. Khona manjalo emabangeni ambalwa ekhanyeni khona eNkandla amaphoyisa bematasa ezama ukuhlakaza osomabhizinisi bamatekisi nomphakathi abebevimbe umgwaqo bekhala ngezikhithi emzileni. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eNkandla.